Asekubingelele umbukeli lapho ngasekhaya ubingelelwa inkunzi imadoda umavalwa nge1000 umbhinyiliki mbhinyilika into abathe bevimba ngapha yaphuma ngapha abathi bevimba ngapha yaphuma ngapha ibingelela uqumba amaqumba laqombisa lesele lentaba nguthabiso ngakacele ngaphansi kweshow enkulukazi lapha ya ku YouTube why mina ngaphansi kwechannel ewuchungechunge uhlanga media shoke le inkulukazi la khona uma kuukuthi kunomuntu ongajabulile ngaye owakwenza into ebhlungu kodwa yena akazi ukuthi wakwenza into ebhlungu noma kwesinye isikhathi uyazi ukuthi wakwenza into ebhlungu kodwa manje ufuna ukumconfront umtshela ukuthi lento ingidla kangakanani lento ingiphethe kahle kangakanani namhlanje sibhalelwe intokazi lapha igama layo ingumbali isibhalelile yakamkhizi Sibongo ithe yangiphathekile kahle umzali wami ave ngangiphethe kahle kunezinto nje azenzayo ezingangiphathi kahle engeke njengamanje siyidalule uzozizwa masifika lapha ne studio ake sigijime siyovala nge1000 e studio siza ukuthi bathini weqe asikubingelele sikwamukele lapho umbukile ngasekhaya sikhona la e studio manje nomuntu okuyena futhi obhaleliwe noma engazi ukuthi ubhalelwe ubani usekhona naye phambi kwethu siyathemba ukuthi ke inkulumo yethu izohamba kahle phakathi kwethu naye siyakubingelela sakwamukela ohlelweni. Yebo sawubona njani kodwa? Siyaphila siyabonga ukuthi ukwazi ukufinyelela bakithi sizame konke okusemandleni kodwa wagcina ukwazile ukuthi uvumelane nathi siyayibonga inhlonipho benayo ngathi singakujabulela ukwazi mhlawumbe ukuthi usisi ubani wakabani. Mina ngosinenhlanhla wakamkhizi. Usinenhlanhla wakamkhizi. Okay. Umuntu okhulele kuphi mhlawumbe? Ngokukhula ngakhulela eMfumo. Oh, ukhulela eMfumo. Yeah. All right. Ukhula nje umuntu onjani nje monga kuyichaze emntombazaneni bakho sakhula. Bo umuntu onjani nje? Nje ngakhula nje ngomuntu owephethe kahle ngihamba nenkonzo nje ngoba ngizalelwe vele ekhaya ekhonzwa kulona. Oh. Uzalele okahle kahle umuntu omthembayo futhi omsaba uNkulunkulu. Yeah. Okay. Kwahambe mhlambe wagcina usunazo yini mhlambe izingane ukukhula kwakho wakhula kwenzakalani ukuqhubeka kuya phambili? Ngakhula ngathi mangikhula lapho ngase ngithola umkhwenyana ngase ngithola izingane ngingamantombazana awu2. Oh namantombazana amabili. Yebo. Oh okay. Ma ubuka indlela mhlambe abazali bakho ababekade bekuphethe ngayo usakhula ubuka mhlawumbe indlela izingane zakho eziphethe ngayo ukubona umehluko ungakanani mhlambe ma ubuka nje indlela wena okhule ngayo mhlawumbe umzali wakho abekuphethe ngayo bowujabulile mhlambe bekube khona izindawana zokungabi happy makuthi beziba khona izindawo zokungabi happy bekuba yini mhlambe bekwenza ungabi happy ngabazali bakho izingane zakho zona indlela oyiphethe ngayo uyiphethe kanjani mhlambe monga compare le impilo yazo neyakho? Empilweni mina ngikhule kukuhle kakhulu ekhaya ngoba ngangaze ngibone uma ehlukumeza ubaba. Okay. Ngakhula nje nginaloko. Oh, okay. Manje uma uzobuka indlela wena okhule ngayo ngoba uzwakala njengomuntu obujabulile ekhaya ukhula. So sesiya ekuthenini mhlambe mawubuka izingane zakho ukukhumbula indlela okhule ngayo ungakanani umehluko wena njengomzali irole oyidlala einganeni zakho ngabe iyefana nerole eyidlala abazali bakho noma mhlawumbe khona umehluko khona uma kuukuthi ukhona umubi? Ngingakujabulela nje ukuthi izingane zami njengoba nginazo zibe yilempilo nami ngakwazi ukukhula ngayo. Oh yebo ngoba ngangike ngibone komakhelwane kukhona izinto ezayengahambi kahle. Yebo kodwa wena ke umzali onjani einganeni zakho mawubheka wena noma ubuka uma wakhe ekhulisa wena nawe ukhulisa izingane zakho ubani ombone ekhulisa ngendlela ekujabulisayo phakathi kwakho noma wakho? Akuthi wena ukhulisa uma wakho? Yeah. Wena ukhulisa izingane zakho mawubuka indlela yokukhulisa ingane ubani oyikhulisa ngendlela perfect ngoba ngicabanga ukuthi wena mawukuthi uma wakho wena amaphutha cishe wena sewulungisa amaphutha akhe ngokukhulisa izingane ubani ke okhulisa kahle phakathi kwama wakho nawe? Nami zami ingane ngikhulisa ngendlela nami ngakhuliswa ngayo. Oh ngendlela wakhuliswa ngayo. Oh wow. Okay. Okunye ngingafisa futhi ukwazi ukuthi ubaba wazi ingane usekhona yini? Ubaba wengane akasekho, ingane seyikhuliswa yimina.
Oh, seyikhuliswa wena. Okay. Nawe uyatabalasa uyazama ngendlela yakho shem. Siyabonga. Kahle kahle vele esikhathini samanje akusajwayelekile la khona uthola ukuthi abazali babo babili. So uthola ukuthi isikhathi esiningi ingane ikhuliswa i-single parent, umuntu uyedwa uyazama. Uyaqulusa uyahlanganisa lapha nalapha igcine ikhulile phela ngoba isuke ingekho into engenziwa. Siyakubonga lokho kwenza kuhle. Ngiyancomeka futhi kakhulu. So kunalento eseyingenile manje einganeni leyo kukhulelwa mhlawumbe zincane, kube khona nalento esiyingenile futhi einganeni leyo yotshwala nani. Ulwisana kanjani nalezo zinto ezikanjalo einganeni zakho ukuthi zingazenzi noma mhlawumbe sezenzile kodwa wawulwa kanjani ke ukuthi zingagcini ifinyelela lapho? Mawumzali akukho okuhlula ukuthi uhlale phansi nezingane ubonisane nezingane ukuthi lokho ku-wrong lokho ku-right. Yeah. Ingakho ngathanda nami ukuthi ingane zami zifane nami zingalahleki. Yeah, okay. Manje okunye ngifisa ukuthola la. Ukuphatha kanjani ukuzwa kuthiwa ingane yakho isiqomile mhlambe inomuntu enaye noma mhlambe ikhulelwe into ezikanjalo ezimsondeza umntwana wakho nomunye umuntu mhlawumbe umuntu wesilisa kuye kuphathe kanjani lokho? Ngangiphatha kakhulu kakhulu lokho. Ngangiphatha kakhulu ngempela ngoba phela nje bangizabalaza nami kanzima kangaka mase ngizophinda mhlawumbe ingane nami iphinde mhlawumbe isole umuntu mhlawumbe uzongasebenzi. Kuze kungiphathe kahle lokho. Oh, okay. Uthe zimbili ingane zakho? Yeah. Okay. Khona indala okay. Le ndala iyenzani empilweni? Le ndala ihleli nje yaphuma ekhaya. Yasiyohlala nomfana. Kwakuphatha kanjani lokho? Kwangiphatha kakhulu kakhulu. Nisakwazi ukuxoxa naye? Kungiphatha kakhulu kakhulu ngokuba uyafika phela songibheka njengomzali wakhe kodwa mina ngikwazi ukuthi ngingaxola kalula kanjalo ehlala nomfana. Uzimisele mhlawumbe umfana ukukhokha ama damages and stuff. Inkinga futhi nalomfana futhi wayena akasebenzi. Manje ngiyabotha ayikho nje into engoyithola vele kuyena. Kudliwa udaka manje lapha njengoba bengahlala bobabili abasebenzi bobabili. Umfana uyazama phela naye ukuphuma ehamba eshaya amapiki kanjalo. Yebo bathola ukuthi balaleke bedlile. Manje lo mncane yena impilo yakhe imi kanjani? Uselokhuzile naye usenaye umuntu wakhe uphila kanjani yena? Lo mncane inkinga nje ngikwazi ukufuna ukuhlupha mangithi ngiyambheka la. So bekhona umuntu obevamisile ukufika la ekhaya. Osebenzayo o-right. Okuyena okwazi ukufika njengoba ngumama nje ngithola ukuthi ngiyazama nami anginawo amandla. Lo afike ke lo no plastic osebenzayo. Manje inkinga yakhe la kamfuni ke manje lo sebenzayo. Ufuna lona ke manje ongasebenzi. Manje hayi ngibone ngathi lonto inkinga kakhulu. Ngiyabona cha. Kodwa uzwakala umama right shem. Kuyikhona ingane ziyaphoxa. Ingane nje mawukhulisa ingane esikhathini esiningi inazi izinto ekizenze obona ukuthi ziyaphuma enhlizweni yakho and lezo zinto lezi zizogcina zenza ukuthi nawe uqobolwa ingane igcina iphuma enhlizweni yakho. Into engiyibonga kuwena ukuthi khona kunjalo. Awukaze walahlela izandla mhlawumbe wazi uyayilahlela izingane zakho noma uyayilahla zihleze zikhona enhlizweni yakho. Nale futhi omunye angazi ngizosebenzisa igama kodwa lona lithanda ukuqina kodwa liyisizulu. Le uthi ikipitile ihlala nomuntu wesilisa bayahlalisana ngokungekho emthethweni. Awuyilahlile usakhona ukuthi uhlangane nawe usakhona futhi uxoxe naye. Yebo. Abazukulu bakhona? Abazukulu bakhona abawuthuma. Abathola kuyena futhi lo mfana. Okay. Okay. Mana-ke kunomuntu la osibhalele. Usibhalele uthi uyafisa ukuthi akhulume nawe. Uyafisa ukuthi akhulume nawe kodwa uqale wasithumelela umyalezo othize. Saya kumbona samshutha. Kunomyalezo oyumbukiso bhanyabhanya phecelezi ivideo. Uzobuka le video ke. Mhlawumbe bese siyaxoxa emva kokuthi uyibukile. Yebo. Okay. So awubuke lapho uzoncafaza lapha nje ezantsi bese uyabuka ke. Sanibonani, igama lami nguMbali Mkhize. Ngibhalele uWhy mina uMhlanga Media ngoba ngifuna bangikhulumele nomzali wami uma
unokungiphatha manje kanti sengimdala mina ufuna ukungikhethela umuntu engizothandana naye kanti mina sakhona engimtholile engimthandayo naye angithandayo sibambisene kahle nje. Right. Yebo ngi-right. Kuphatha kanjani okade ukubona njengamanje? Kungiphatha kabi ngoba lonto into ebesingakwazi ukuthi mefuna ukukhuluma nami besingakhuluma naye. Injani ividiyo ngalokho ngayiphinda futhi mhlawumbe ukubukisise kahle? Hayi cha ngi-right ngeke ngisakwazi ukuphila. Okay. Yo manje kunento lento akhuluma ngawe uya understand futhi uyayazi noma mhlambe ukhuluma nje unephutha. Angiyazi. Kodwa ke wayiveza kancane. Ngiyakhumbula ukuthi wayiveza kancane ukuthi kunomuntu enganeni yakho yesibili ofuna ukuyithatha onemali. So manje wena awuboni kahle ukuthi yena aqhubeke nalomuntu anayo ngoba kanamali ufuna aqhubeke nalo angithi. So kahle la ukuveza ukuthi yena uzizwa kanjani ngayo yonke lento ozama ukuthi uyenze. So kufika kanjani kuwena lokho since uzwe ukuthi ngiyacabanga ukuthi sekakuvezela ukuthi akayithandi. Nangu ke manje sethi ake ngiqhubekele phambili mhlawumbe la ngizothola khona usizo. Kuzoma mhlawumbe ay understand lento ukuthi angiyithandi. Lokho uzizwa kanjani ngakho? Angizizwa kahle ngakho ngoba engasivele njoba nje kwenza kanje yakudadewabo ngisasaba ukuthi ngaphinda futhi kwenzeke same story. Lento ukuthi udadewabo ahlalisane nomuntu ngongekho emthethweni. Yebo. Okay. Aphinde futhi athole umuntu ongasebenzi. Kube kukhona umuntu okwazi ukusisiza la ekhaya. Yeah ne. Kodwa ke angeke mina ngize ngikhulume kakhulu mhlambe. Ukhona yena ukhona uLokhuzana untombazana wakho la uyafisa ukuthi akhulume nawe. Ulandiweke abasho bathi ukhona umuntu ahamba naye azofika naye angazi ke noma udade wabo lo umunye omdala noma mhlawumbe uzofika nomakhelwane noma mhlawumbe uzofika nodade wenu noma mhlawumbe uzofika nogogo angazi kodwa yena usekhona ula ngaphandle angazi noma mhlawumbe sesingamfaka yini. Hayi singamfaka ukulungela ukuze ukuthi ukhala ngani. Yebo ngisizwe phela ukuthi ukhala ngani njobe ingane. Okay awuthi ke sifone ke la ngaphandle sithola ukuthi mhlawumbe bangakwazi nosibamfaka. I know ngamfaka madoda. Okay. All right. No. Uyeza nje manje ngikudalanga. Awu. Umsani monani niyaphila? Yebo njani? Ngiyaphila. Uyaphila mfowethu? Ngiyaphila futhi njani? Ngiyaphila. Hawu, ngithuzwa ukuthi khona umuntu ohamba nabe engazi ukuthi ngizwile kuthiwa khona umuntu ohamba naye kodwa bengingazi ukuthi umuntu wesilisa mhlawumbe zokhamba nodadewenu. Ubani ubaba? Usipha umuntu engihlekisana naye. Usipha. Hawu, wachazwa kahle ndoda. Wazachazwa kahle umuntu ohlekisana naye. Okay. Ngifisa ukwazi ubani kwena? Uma wami. Okay. Mhlambe nje ngiyabona ngathi ngigagamelile. Ngifisa uqale umbukele ekhaya ngoba mhlawumbe uzozibuza ukuthi njengoba sesiqhubeka ubani enosisi igama lakhe. Ubani igama lakhe wena sisi? Mina igama lami nguMbali. KwaMkhize. KwaMkhize. Okay. Ngiyajabula kakhulu ukwazi dadewethu. Umfowethu uthe usipha. Yebo usipha. Okay, ngiyajabula ukuthi nifike nobabili. Yazi ngiyajabula ngoba khona eminye imibuzo bengizoba nayo kodwa ngingaphendule ngenxa ukuthi usiphakekho, uyabona. So, yini ekuletha la sisi? Engiletha la ukuthi ngihlukumezekile kakhulu. Uma akamthandi usipha, ngithandela umbhudi engingamthandi mina ngoba unemali. Uzokwakubi. Ngifisa uqale ngithola ukuthi mhlawumbe dadewethu usiphalo uhlangane kanjani naye? Usipha sahlangana naye e-high school. Yeah. Ngafika nje ku-high school, ngangifika kuleyo school. Uyena wangi-welcome. Yeah, ngamazi kanjalo sagcina sesijola. Nagcina senithandana. Umuntu onjani usipha? Usipha umuntu right, ocabangela abanye abantu and futhi unenhliziyo enhle.
Okay, awunenhliziyo enhle. Asipha mfowethu bengingakuhlelile ukuthi ngizoke ngibuza umuntu ofana nawe bengingani ukuthi uyeza. Ngiyajabula kodwa mfowethu ukuthi ufike. Kuweseka imama lento yenzayo. Ngiyakubonga kakhulu. Uthi udadewethu uhlangane nawe elokhuzeni esikoleni angithi. Yebo kunjalo mfowethu. Okay. Phela lapha esikoleni kufana nasemfuleni. Kufana nasemfuleni ila ezikha khona zonke intombi. Yini le kuyiyona mhlawumbe ongathi mina ngathi mangibuka ezinye izintombi ngase ngithi no man mhlawumbe umuntu ekuyiyena engakwazi ukuthi ngiphile naye nanku njengegama lakhe lizisho nje imbali ekhethekile so ngathi ngiqala nje ukumbona bangithatha lobuhle lo hayi intokazi impela leziphelele uyambona nje nawo ngisho ehamba unyathela ngabantwana ngathi ke mangibeka amabili amathathu kwasho ukuthi vele ke shuthi ubaba omkhulu sebengithathele yena bathi usengowakho mfowethu hayi ke kwaya ke saqhubeka ke sayiqala into yethu ngamphatha kahle njengalokho nje behleze iphethe kahle nje sineminyaka nje impela ngithi nje emithathu ka kwesi4 manje sibhizi sendawonye and inhliziyo yami inamathele kakhulu kuyena umbali yami yeah ne nizwakala nento enhle nizwakala nento enhle yomngane yokubambisana yokukhula ngendlela eright futhi ndawonye kungekho bihiqi nezihibe ngikutholile umyalezo wakho mbali ngikutholile umyalezo wakho nento ekuyiyona ekuphatha kambi kodwa nizwakala nabantu abajabulile futhi nayo sipha ngifuna ukuya kumanje ngamanje ngifuna ukuya kuma ukuthi mhlambe yini ekuyiyona ekuphazamisayo ekuthandaneni kwalabantu ababili ngoba udadewethu usitshelile ukuthi kunento ekuphazamisa nawe futhi sithema siqala ukukhuluma nawe wakuveza ukuthi khona izinto ezithize ezikuphazamisa kulomjolo walabantu ababili yini kuyiyona mhlawumbe ekukhathaza kakhulu ngalomjolo into engikhathaza kakhulu ngikhathaza ukuthi manje nalo umfana athandana naye akasebenzi plazi phambilini naye nodadewabo naye uhleli ugibhidile manje lokho kungiphatha futhi mina kahle kulezi ngane zami angazi ukuthi akukujabula kahle mana ke ukuthi khona into ngifuna ukuyithola ulokhuzana usipha uyisoka lengane yakhe ngithi alright ukusebenza nokungasebenzi kukaSipha umzali kumfaka kanjani ngoba ngicabanga ukuthi mhlambe makuukuthi kunezinto ekumele azenze ezijabulisa umuntu uSipha kumele zijabulise intombi yakhe so since bethandana ngoba injabulo yentombi lele sokeni layo injabulo yesoka ilele ntombini yalo uma ungena kanjani ekungasebenzini engasebenzini kwakhe into engiphatha kabi ngilokuthi ene njengoba nje usisi wakhe ehlale lapha eMjondolo eKipita nendoda ukuthi so naye uzophinda mhlambe aswele njengosisi wakhe okay inkinga ilapho nje hayi ukuthi ngoba ngingathanda uthathana naye inkinga ngoba akasebenzi okay phela okay ake sibuke le side lokuthi uma ngabe uzela ingane uyifisela impumelelo nje into yokuqala ophusha ingane yakho ukuthi mayiyenze ngaphandle komuntu wesilisa ukuthi mayifunde into yesibili okuzame ngayo konke kusemandleni ukuthi mhlawumbe uyifunela umsebenzi ngandlela thizeni uyikhulumele nabantu ukuze nayo ibe neincome engena ngakuyona okuphi kulezi zinto zombili osoke wazama mhlawumbe ukuzenza ukuthi ingane yakho ibe yilomuntu ofisa ukuthi abe yiyona ingane yami ngangifisa ukuthi njoba bengizama ngibamba nasematoho ukuthi ngizama ukuthi ngiyayifundisa inhloso yami bisekutheni ukuthi ingane ngithanda ukuthi ifunde ngoba ngithanda ukuthi ngibone le osekwenza udadewabo iphinde naye yenza kona okay esikoleni ayifuni ukufunda ayisafuni ukufunda ayisafuni ukwenza lutho izinenkinga nje ngicela ukuzwe iside lakho dadewethu khona into esike sayikhuluma ngesikole ngabe singathola elinye iside futhi elithize ngoba khona research siqale siyenze thina ngale behind the scene kuvela ukuthi uke wafuna ukuya esikoleni wamiswa ukuthi ungayi esikoleni ngezizathu ezithize ngifuna ukuthi wena ukhulume nombukeli kungabe mina ukhuluma yini kuyiyona ebangelela ukuthi ungayi esikoleni mina uma ngamtshela ukuthi ngicela angise esikoleni wathi ngiyakwazi ngoba ngijwana noSipha angifuni ukushada lo unemali okay akuphinde futhi ngiwubuze lo mbuzo ngiyabonga ukuthi ulethi answer engitsheliwe
yini ekwenze ngifuna uyilalele futhi angithi uyizwile eqaleni ngifuna futhi aphinde ayiphinde yini ekwenza ukuthi ungayi esikoleni engenzi singayi esikoleni ingoba ngijwayele noSiphawu uma akamthanda uSiphawu uthanda umuntu onemali. Okay uma wakho unayo indlela ukuthi angakuyisa esikoleni inkinga ukuthi uthandana noSiphawu kuyiqiniso ndokoma ngiyamizama ingane ayifuni ukuzwa ngithi ngibike isithombe njengomuntu omdala ayifuni ukuzwa so ngaze ngabugcina sengibona ukuthi ngoba iya esikoleni ibuye ingayi ukuthi ayikho lento ukuthi ngile ngiyise esikoleni ngoba vele ngitshela ukuthi esikoleni kanti akayile esikoleni uhleli nalomfana. Isifiso sakho yini mhlawumbe ukuthi ingane yakho ibe right empilweni noma isifiso sakho ukuthi ingane yakho ibe right yenziwe indoda noma ibe right iyona nje izimele noma ufisa ukuthi mayiba right kube ukuthi isandla sendoda sikhona ufisa kwenzeke njani? Ingane yami ngifisa ibe right. Awukholelwa ukuthi ngaba right ngokuzizamela yona ufise ngathi ngane isandla sendoda engathi ngaba right nje ibe right kodwa manje ngeke ngize ngikwazi phela ukuyishuzela yona ingane misiyenza izinto ngoba siqalile singenile. Ukuphatha kanjani ukuthi ithandana noSiphawu? Kungiphatha kabi kakhulu lokho. Yini indaba? Into engiphatha kabi kakhulu ngoba nje angiboni khona ikusasa abangaba nalo. Kule minyaka emingaka sebeyithandanile ucabanga ukuthi nje kusengaphela kanjalo? Hayi ngoba nje angiboni kahle. Angiboni kahle ngempela. Ima-ke ngifuna ukuthola la wedadewethu ukuthi ukuthandana kwenu nobabili noSiphawu kufike kanjani kumzali ngoba ngicabanga ukuthi lezi zinto zokuthandana ziyinto eyimfihlo kakhulu engamele mhlawumbe igcine ifikile kubazali ukuthi kunento kanjalo. Yebo kuyafika khona kodwa ngibuke ngathi okwenu ukuthandana ku registered ngenye indlela mhlawumbe noma bokade uyilwela uma ngabe ekufaka abantu abadala wagcina umvezela ukuthi kunomuntu kanje uvele kanjani uSiphawu? uSiphawu uvele kanje engani mina bengihlolo ngihambe intombi. Ya so uSiphawu wathatha ubuntombi bami ke uma wagcina sengisola ngokuthi angisahambi nentombi. Wangibuza ukuthi ubalo ukuthathile. Ngamtshela ngathini umfana ngifunda naye nakhona futhi azange akuthathe kahle ngoba ngambona ukuthi hayi azange akuzwe kahle lokho. Kamphatha kabi. Yini emphatha kabi mhlawumbe ukuthi umfana ufunda naye noma ukuthi uthathe umntombi bakho noma konke yini le kuyiyona mhlawumbe yayimkhathaza kakhulu mawubuka? Into engiyibona mina into emphatha kabi ukuthi mhlawumbe ngoba uSiphawu engasebenzi futhi umfana ohlala nogogo nakhona akekho umuntu osebenza baphila ngemali yagogo. Kodwa phela kumele sikuzibe ukuthi mhlawumbe vele obvious umuntu uma ezele nje ingane once kwathatha umntombi bayo vele ngeke kuze kube mnandi kuyena kodwa ukunezelela ngokuthi ubuthathe umuntu ongasebenzi sekuyinto errong ngoba ngicabanga ukuthi uSiphawu cishe ne-age isimayifana. Okay Siphawu mfethu kodwa kahle kufanele ngabe ukhona la kodwa ngoba ukhona kuzofanele usikubuze lento ukuthi sonke lesimo sikuphatha kanjani baba? Ngeke ngiqamba amanga mfethu ubhlungu kakhulu leyo nto futhi into eyenza kube buhlungu kakhulu ukuthi uma into avana ithinte kakhulu usizi lasekhaya ngoba it's not like mina mhlawumbe uyikhethele ukuthi ngizalele lesi simo lesi njengendoda ke kuye kuyilimazi kakhulu ego yami lokho because kwesinye isikhathi ngiya ngizibone engazazathi ngiyilutho ngizama ngawonke amandla yabo kakhulukazi futhi nombali kaMamutha abuyashintshe mangizoke ngihlangane naye sometimes imezo wathola iphone call from mama wakhe sikade sihappy randomly nje uzovetana nje abe off the mood ima ukuthi besixoxa sibuka imovie sihlalele but usezoba sad nje yini ipressure ama nami mfowethu angizenzanga ngenqamba manga angizenzanga ngoba ngiyibhungu nami eliphandayo lokho lizama lihlanganisa kuyale ngaba nenhlanhla nje futhi nakhona ke ekuthenini ngibe nayo qualification kwi-marketing so ngangade ngivele ngisiziwe omunye abazalwane bagogo akhonza nabo kahle nje ugogo usizi lami bese umuntu obesehamba libekisa nje enzele ukuthi nje makuzoba khona ozokwathi sizomzukule ekhaya amfundise mhlesimbe kuzoba khona impumelelo kuze kube manje ke nje alikho itoho elivelayo akukho lutho nje akukho lutho kuyale manje ke into esemqondweni omkakhulu nje ukuthi ngijabulise nombali ngijabulise nombali ngendlela yokuthi angifune lutho nje
ngaphandle kwenjabulo angikwazi ngisho ukuchaza mfowethu indlela engimthanda ngayo manje futhi ngingeke ngize ngikwazi ukungena enhlizweni yami wakhe ngishintshe indlela azizwa ngayo ngami ngesimo sasekhaya ngeke ngize ngichaze into eningi kakhulu ngiyamhlonipha kodwa kona nje ibhlungu mfowethu mhlasimbe okwamanje ngingakhuluma ngiphethe lapho ngoba inyaka sama emotions ami mfowethu hey man isitori sakho sibhlungu njalo sibhlungu mhlambe nceze man nceze mfana yithi ya ne ma ayikhona man ayikhona yabona ngibona ngathi kuyinto embi kakhulu ukulimaza inhliziyo zabantu ngalendlela kuyinto ebuhlungu and okuqala nje kufuna la sikubuke la usipha wena kahle kahle it's not like unenkinga naye into nenkinga nayo ukuthi akasebenzi ake ngithi mhlawumbe kuyasa ngakusasa kuthiwa usipha siyasebenza lokho ngingaphatha kanjani ingeke ngokusalunga manje ngoba vele sisikhathi seside kakhulu engasebenzi mana ma come on kahle ngiyaxolisa ukuthi ngithi come on umdala kodwa khona into engididisayo ubona awusenalo ithemba lokuthi usengasebenza isikhathi sesikuthi manje isikhathi seside kakhulu engasebenzi naye uthinteka kanjani kane ngingasebenzini kwakhe phela ngoba uthandana nengane yakho ayinawe into edala ukuthi ngithinteke ngoba phela ingane la ekhaya imifika nje ngiye ngibone lapha namabhakede uthayehla amabhakede shuthi uyathatha yena emabhayidini athathele ukuthi bayopheka nosipha mina kanti nami ngithola kanzima mana welokhuze osisi uyalokhuza uyathatha emabhakedeni angazi ngenzile awuthathe emabhakedeni angazi ukuthi nje akamfuni usiphanga akafuni nje into ehlangana imake ma ngicela ukubuza lo mfana ngibone ngathi mina wena awumthandisi ngisho ngenzani kahle ngendlela engibuka ngayo ngibona ukuthi noma ngenzani kuyefana ngoba uyasho ukuthi unayo qualification emarketing iqualification emarketing yenze kaqashwe asebenze ngelinye ilanga uyabo so manje mangenzeka aqashwe okusho ukuthi ungamthanda ngingaba right angaba umkhwenyana right yeba akakuba umkhwenyana useyisoka kodwa ngaba isoka right lengane yakho bengasebenza wena kahle ufuna ukuthi kufake oplastic isoka lifake oplastic njengoba benza laba abadala noma ufunani kahle ukhona umuntu obevele ethanda ingane yami obevele efika la ekhaya efika no plastic akwazi ukungisiza ongangokuba nami ngeke ngakho hayi khona oplastic wona ufuna oplastic kahle engangokuba nami ngeke ngagula ngakwazi ukusiza oyena lo muntu lo wangithatha nje awumqomi ngani phela angithi mdala umqomi ngani ngithandela ingane yami ngoba yena uyayithanda vele ingane yami umthandela ingane yakho ungakanani nginawe lo lophuzana mudala mina into engifuna ukuyazi mungithandela yena usiphama sethanda ubanike hayi umile phela umbuzo iyona into oyifunayo leyo uthi ufuna wena ukuqhubeka nesipha mina mangithanda usiphama ufuna ukuqhubeka naye yebo uqhubeke la uzothatha ukudla kwami la endlini hayi ma ngikaze ngithatha ukudla kwakho ngeke ngikwazi phela ukuthi mina ngizohamba ngiyophanda ngiphinde futhi wena uzothatha ukudla la endlini uphanda kanjani kanti ngihamba ngiyosebenza lapha ngilima uthothi ngicedela nabantu amagceke ngenzela ukuthi bona balalelidlile izingane kahle wena izingane zakho zindlela yakho yokuthi ube right mhlambe ma bephila nje bona unethemba lokuthi kumele udle ngoba bayaphila ngokuthi baqome bathola amadoda anemali iloko kufisayo cha ngifisi lokho kodwa ngifise yami ingane ukuthi ishade ngingazi nami ngihambe udliwani la ekushadeni kanti ngingazi nami ngihambe phela emhlabeni kucacile ngize ngiyashona i-achievement nje enkulu kakhulu kuwena enganeni ukuthi ufuna namayishadi yiloko nje ukufuna wena ukuthi ishadi ngisho ngangasebenzi ngenzi lutho mayishadile nje ishada umuntu onemali ngeke yazi uyakhumbula ukuthi thema sikhuluma lapha ekuqaleni ngibuzile ukuthi indlela okhuliswe ngayo nendlela okhulisa ngayo izingane zakho ubani oproud ngaye kakhulu wena noma uma wakho yini wathi nawe uyazama ukuzikhulisa ngendlela ekuyiyona kwathi yona ndlela ke leyo ozikhulisa ngayo yona ndlela le okade ukhuluma ngayo ukuthi nawe uyazama ingoba nami ngisuke ngithi ngizamela zona izingane ukuthi nazo zingathi mina mangihamba isale futhi nayo isale inkingeni nawe ufuna ukuthi isale lihlupheke ingane uyabona kodwa ukuthi ulimele kangakanani umfowethu usipha nayo indaba kona nawo ukulimala kwakhe
Inkinga-ke phela manje Dosipha noma yikho into engingayenza ngayo ngiyakwazi ukuthandana nengane yami. Bayathandana already. Angikwazi. Why? Akwazi ukuthi angaqhubeka naye. Wenzeni lo mfana ngoba uyabona umfana uyazama uyahlanganisa ngendlela yakhe. Yini wrong ayenzile? Akwazi. Yeke into engeke izenzeke leyo singane nami mina ngaqhubeka ukuthandana nomuntu ongasebenzi. Ngoba naye izofana nosiswayo. Nosiswayo nje behlela lapha emjondo nami kukhulungu mefika la ezodla la. Ngoba phela la indoda yakhe ayisebenzi. Shuthi kahle mina isisi sami sibolile asikho kahle. Sibole kanjani isisu? Uyihappy ingane yakho. Ihappy ingane yakho nanga umuntu bayathandana ba right. And kunenye into lana engifuna ukuthi singaqedi ukukhuluma singazange sizedlule kuyona. Yabo kunendaba la engizwa kuthiwa mfethu ayikuphathi kahle. Ngiyaxolisa ngizobuya nje kunendaba ekuthiwa ayikuphathi kahle eseyinokwenza ukuthi ungamthembi ulokhuzana umuntu wakho. Ngifuna ukuzwa ukuthi yini indaba ngoba ithinta into enokukhulelwa phakathi of which ngazuthi wakhipha isisu or what kwenzakalani lapho? Ukhuluma iqiniso mfowethu leso simo leso sike sadlula kusona. Sikhona isimo esinjalo sike sadlula kusona ngendlela yokuthi besicayi. Sicayi ngalendlela ngoba ke usungibuzile phela ngizolihlonipha izwi lakho mfowethu kodwa kona sicayi lesi simo lesi. Isisu saphuphuma impela. Isisu ke saphuphuma ngendlela yokuthi sasinama circumstances. Yeah. Kuyona situation yakhe le osisi. Umbale to a point whereby uma wayevele nje engafune lutho. Wayevele engafune lutho ngami noma ngabe nje iinvolve mina. So ke ake ngithi nje kwaba yipart of impilo ukuthi kube nalesimo lesi njengoba nje namanje ngingazizwa nganele ukuthi ngizama ukunaba ngaso mhlesimbe ke nombali angaba nasisibindi sokuchaza kodwa sisangithinta namanje mfowethu sisangithinta namanje. Okay mhlawumbe kuzomela iqale siyithole kuyena umbali ukuthi kwenzakalani kahle ngoba ngiyabonga ukuthi ukhona ngiyafuna ukulo ngigcizelela lo ngoba lo mbuzo lo ngizokubuza futhi kuwena yabo bengizibuza nje ukuthi umbali mangimbuza uzokwazi ukuthi awuphendule. Ngisema sikhuluma nawe behind the scene waveza ukuthi waphuphunyelwa isisu. Ekuphuphunyeleleni kwakho isisu umfowethu wafile ngazuthi wena isisu sikhiphile. Kodwa wena wachaza ukuthi asiphuphumanga nje ngoba naku siphuphuma. Kodwa kunento eyenzeka ngaphambi kokuthi siphuphume. Yebo, ngathi ekhaya ngigula. Uma beyazi ukuthi ngimithi ingane yaSiphama. Kodwa wake wangitshela ukuthi angikhiphe isisu. Sanqaba gcine nginqabile. Bathi mengasikiphi isisu uzongixosha ekhaya ngiyohlala noSiphama. Hayiwe. Ngagcine nginqabile ukusikipha isisu. Kwathi ngolunye usuku ngigula ekhaya. Uma wabela nembiza wathini angiphuza imbiza soba right nomntwana. Kwathi ngolunye usuku sengiyabona hayi akusahambi kahle. Hayibo. Ima-ke ma ayikhona angiboni kahle. Imbiza kwakuyimbiza ngoba kuyimbiza noma imbiza kwakuyimbiza ngokuthi ufuna ukuyisebenzisela ukuthi ikhiphe ingane. One awuyithandi ingane yakhe ngoba vele ubaba wengane awumthandi. Vele definitely wawunokuthi ingane izokondliwa wena uma kuukuthi uyayizala ngoba umfowethu akwazi vele uzomthathela ekhanda. Kwakuyimbiza yokwenzana uma umnikeza yona. Kwakuyimbiza yokuthi ngangivele nginenhloso ngingafuni ukuthi aqhubeke naye umfana. Hayi ma come on ma we wawuyifaka ngamabomu. Ingane phela izoba phezulu kumthwalo wami. Futhi lo ngane izophinda undliwe yimini njengoba umfana wengathanda. Mina ngazi ke senza njani into enganje futhi uyaboshwa phela manje. Futhi ifanele uboshwe ngoba bafuna ngicabanga ukuthi uyaphenduleka. Bafethu mangeke ngathi kuningi. No man. Ngathi kuningi kakhulu. Ngathi kuningi kakhulu. Ngesizathu nje sokuhlupheka sengaze kwenzeka izinto eziningi kanje ukuthi uxakekile umfethu sengaze aluze ingane yakhe sengaze ufuna ukuthi ingane yakho mayigane umuntu oyisigwili sengaze nje umzonde kangaka
umzondela nje ukuthi usosize ukhona umuntu othanda ukuba sosizini ngokwakho ucabanga ukhona umuntu okathi hayi mina ngifuna ukuba rich mina ngifuna ukuba nje ukhona umuntu onjalo ngokwakho ulwazi onalo ukhona umuntu onjalo lengane izoba umthwalo wami mina ngibuza ukuthi ukhona umuntu okathi nje mina ngikhetha ukuba mpofu ukhona umuntu onjalo ngolwazi onalo ngifuna ngiphendule lapho nje ukhona umuntu okakhetha ukuthi hayi mina ngifuna ukuba mpofu akekho nami isimo esasingiphoqa esani isimo ngikwenze lokho ngoba lengane kuyakuzofana ukuthi futhi ingane yami hayibo hayi bafethu mina ngiyaqala ukuthi kunabantu abanje emhlabeni hayi ngeke yabona njengamanje okay uke waba senkingeni angithi umuntu wakho bengakuthembi ne ukuthi lelo khuzane lengane mhlambe kwenzekalani ngayo bengangithemba bethi mina ngayikhipha bafuzizwa kanjani kusa ngokunye manje kusa ngokunye ngoba phela bese ngingasazi ukuthi ngikhole khona kuphi njengoba bengade ngichazile ukuthi ama mood swings akhe umbala belokhu eshintsha uma ube ne-impact namandla manje bese ngingasazi noma inquma ayithathayo sekuyena noma mhlambe uma involved yabo so nayo lesisu bengithi mhlambe uyena bethi mhlambe uyena umbali kodwa kusa ngokunye mase ngizwa uma shethi ube involved nembizi ethile lena kade emnikeza yona okusho ukuthi asikwazi ukuchaza inani lenzondo uma analo ngenxa yento engiyiyo mina engeke futhi ngayishintsha futhi no ngokhulu uma angazi mina ukuthi lento kumele siyisebenze kanjani angazi kumele siyisebenze sigcina sesiba nethemba labantu abakhomentayo ngoba siku YouTube thina abantu bayakhomenta lapha beshindle mhlawumbe singazisebenzisa nathi kungaphezulu kwethu ukuthi manje kade wethu uhlala naye uhlala naye uma yebo ngihlala naye uma hayi khona ingane yakho mayethanda uyamthanda usisi yebo ngiyayithanda ingane yami kodwa futhi awuyithandeli ukuthi ijabule uyathanda ukuthi ijabule ngiyathanda ukuthi ijabule imake njengamanje ngikuthatha njengomuntu angikujaji kodwa ngikuthatha njengomuntu osankabi like inkabi ikhipha umphefumulo womuntu iyadubula kuze kuphuma umphefumulo womuntu ngesizathu esithize nawe benesizathu esithize sokuthi ubulala umuntu ngoba phela bekuwumuntu obephila ngaphakathi kumzali wakhe ebezophuma ahambe ngeenyawo lemhlabeni aphile wathatha isinqumo wena sokuthi akaphume engakalitholi lelo thuba ngenxa yokufuna ukuthi ufezekise izifiso zakho wena ekukhuleni kwakho uqala uJoel uthandana wake wakhethelwa yini ukuthandana nobani mina ngikwaze ngikhethele ngoba mina ubaba wabo ngasuka naye esikoleni nangu nje one and the same thing nangu nje naye angithi bahlangana esikoleni basakhula phela akuvele kuqhamuke sekubhum yonke into iqala phansi why lokhu ungazange uzokuthemba ukuthi ngingakhula ayi angiboni nje kahle unenkinga nalomuntu kahle angiboni nje kahle uyena ungamuzwisisi ayikho mana ayikho mhlawumbe into wake wayibanga nabazali bakhe ngaphambilini hayi ayikho uyabazi abazali bakhe nje hayi abazali bakhe uyabazi abazali bakhe ngiyabazi ugogo wakhe lo akahlala naye uyamazi awunankinga naye akunankinga nogogo wakhe kodwa uthi angathandana nengane yami awathi bayathandana lento abavela abanayo awufuni phela mana welokhuzana wembali ungathini nje mhlawumbe uma wakho uqhubeka kuya phambili ufisa yini ofisa yenze uma wakho khona isikhambiso umjolo wena sisazoya kule ukuthi walokhuza wenza lento awayenza kuwena vele futhi wena kade wazi ukuthi uyena owayenza ngithi wamtshela futhi ulokhuzana uSipha ukuthi wayenza okay ngicela mina ungisize ungikhulumele naye uma wakho ukuthi ufisani ufisa kwenza ngicela umbheke nje ukhulume naye umtshele ukuthi yini oyifisayo kusukela manje kuyaphambili hayi ngibambe mina uma ngifisa amukela ukuthi mina ngithanda uSipha noma kuthiwa ukanjani noma kuthiwa akanamali uyahlupheka is fine sohlupheka naye ongcono ngithanda yena angimthandi lo nemali ongikhethela yena hayi kabi hayi ukuthi noma mhlamba ngikuhlonipha cha ngiyakuhlonipha mama wami mokuthi wena ungithandela yena ungamthatha nawe uzenzele wakho mina kodwa ngithanda uSipha kwimpilo yami ngifuna uSipha yini ebhlungu nje lapha ungitshela usukhohliwe ukuthi la ekhaya siphela empilweni
ukuthi la ekhaya mina ngiyahlupheka njengoba efika lo mfana okwafike la engiphathele oplastic kube yena okungisizayo njengoba ngangigula ngacishe ngafa ngilele ekamereni ngasizwa uyena lo mfana wangihambisa kodokotela kuze ngiphile ngabe mina ngikho manje ngabe uyajabula ukuthi mina ngashona Wema ukuba ngani imali yababa uzange uyidle kudedeni kwangifaka esikoleni ungabe nami ngiyasebenza manje ngani wakhetha ukuyidla imali yababa ungangifaka esikoleni engani angani wena isikole sakuhlula wena wagijima nawe usiba wakho Hayi muzu usamhlula phela ma. Usho kanjani usamhlula ngoba uyasho ukuthi yena wayefuna ukuya esikoleni. Wena wanqwaha nemali wathi wena ngeke uzumise esikoleni ngoba uthandana noSipha. Namhlanje usamhlula kanjani isikole? Angithi umatric wawuqeda. Mase ufuna ukuqhubekela phambili nawo umvimbi. Webo yanga nje hleli khona angayi kwakhona lapha esikoleni behleli boba Ngicela ukuzibuzela nje. Wena ke mhlawumbe makuthiwa uyasebenza. Uye emsebenzini unyaka wonke akubukhona nje usuku ekuthiwa wena uyanga. Ngiyavuma ukuthi usuke ehleli nomfana kuronke kuwena njengomzali kodwa ke nje sosho ukuthi angithi nangwa uphasa umatric wagcina eqedile wawuphasa umatric yini lo uyifuna kule ingane zombili kahle nje mhlambe mangingathiwa shono nje into oyidinga yebo wayikhona ukuthi sihlele kanje nomuntu oyisoka la kwakho kuronke ngiyavuma kuronke nje konke lokho kwenzakala kodwa khona iqiniso limile wonke umshado uqala emjolweni ukuze kube nomshado uqala umjolo phambili and wesiphathi lento wena kade wayazi and akwazi uyiphasise from scratch siya kanjani ke phambili ngoba nangu uyakutshela manje umbali ukuthi ufuna ukuqhubeka nomuntu wakhe siya kanjani phambili kwakuthi nje kwayilokho eleze ngibiza angibizele la angiboni ku right ukuthi mina ngakwazi ukubhekana nalo mfana ngeke ngokubhekana mina nalo mfana ukwenzeni uzongibisa nesuka lakhe mina ukwenzeni lo mfo angihlangani mina nesuka lakhe kahle Musa ngazi ungitshena ngalo mfana uyazi khona into engiyifundayo nje ngamanje yazi kuyenzeka umuntu akuzonda ukwenza ngalutho akuzondela ukuthi uyakuzonda nje yabo thothi uyasineka nje ngokuzonda wena yabo kuyenzeka ngiyibona namhlanje lento ngiyibona kuwena ukuthi kuyenzeka umuntu akuzondela ukuthi awenza ngalutho ukuzondela ukuthi awenza ngalutho isona sizathu sakhe leso sokuzonda makodwa ngibona inhliziyo yakho fanthi ngicela usondelane nomuntu njengoJesu mhlambe usondelana namanye amakhosikazi uhambo losine ugqoka ijoyini makufanele mangingafanele ugqoke ngendlela ogqoka ngayo kodwa ulwisane nokuthi uyathandaza ngoba ngathi khona umonakalo omkhulu owenzakala umkhulu umonakalo engiwubonayo izingane lezi sizizele ngenhloso yokuthi sifisa ukuthi ngelinye ilanga zibe abantu aba right hayi ukuthi zenziwa abanye abantu ukuthi zibe right zimele uthi mawufe ube proud ukuthi ingane yami ngiyifundisile namhlanje ukuthi ingane yami ngiyifundisile namhlanje udokotela ngiyifundisile ummeli wena ke kulungile sowuhambile kodwa ukhululekile enhlizweni ngoba ukuthi ulwela ukuthi ufuna ithola indoda right abantu abahlulekile empilweni labo abathi abaguqa ngedolo bathi uNkulunkulu sengifisa noma indoda enemali isincane lengane le abantu abangangawe kanje othola ukuthi bahluleka ukuphila ngesikhathi sabo esifanele kwahambe kwaze kwafika izikhathi zokuguga ekade emuhle ebusheni bakhe kwahambe kwafika izikhathi zokuguga so uguqa ngedolo uthi uNkulunkulu makuyindoda ke nemali okungenani mina imizamo yami seyihlulekile ayihlulekanga imizamo yakhe nanga umuntu wakhe usekhona bayathandana siphuma kanjani kulento mina ngifuna ikhambi lokuphuma la kulento ukuthi ungakwazi ukuthi mhlawumbe ubayeke kunzima kakhulu ngize ngikwazi ukubayeka makuthi lo usefuna ukuhamba akathatha into zakhe ahamba ohlala naye ngoba vele ngithi usufuna ukuhlala naye akava thatha into zakhe ahamba ahlale bobabili ngoba ngeke ngikwazi ukumelana nabo bafuthe uthe une qualification yemarketing ne yebo nani futhi mhlambe i-driver's license mfowethu naye ngase ngiyiphatha nje ngokuqhubeka kwendlela ukuphanda ngiluye ngibamba phela i-code baba ucode 10 mfowethu babukeli lapho ngasekhaya I so wish uba futhi une marketing aphinde abe futhi ne driver's license ucode 10 ukuthi khona indlela angasizakala ngayo man aniyakaze mhlawumbe uma uzoqala mthandi wena mhlawumbe akukho mhlawumbe wembalo nako mhlawumbe okuyipheshana cha mina ngine matric kuphela uma azange avume ngiqhubeke nesikole ukuthi ngamanye amazwi nawe noma umsebenzi ongaqhamuka ngawuthatha yeah man no mbukeli hayi man mayikhona indlela ukulekelela singajabula kakhulu ngiyabona ngathi kunomonakalo omkhulu ufuna ukwenzeka
and lento kanje mina ngiyithandisisi kahle ukuthi iqhubeke yenzeke. Mhlambe sizozama indlela yokuthi siyilokhuze lento behind the scenes siyikhulume. Ngicabanga bakhona abanye abantu abadingekala, mhlambe nogogo siyamdinga azobe kuvo lwakhe, nodade wabo lo omunye siyamdinga nabe kuvo lwakhe, mhlambe uguqula umqondo wamawabo ngoba uyabona ukuthi into ayifunayo umile kuyona, of which into ayifunayo ngathi kunzima ukuthi itholakale noma yenzeke. Labantu bobabili bayathandana, abanesifiso esihle futhi ngekusasa lapho. Mhlawumbe ake ngibuze kokugcina before siphume, uma ngasasebenza uSipha, ungamkhulula ukuthi aqhubeke nengane yakho, asebenze enze kahle azolobola impilo iqhubeke, ungamisa kanjani lapho? Into ebalulekile phela ukuthi vele mangasasebenza ukuthi ingane mina ngifuna ukuthi ishade ibe nomkhonyana oright, ingahlupheki ingane yami. Ukuthi ngamanye amazwi hayi ngoba nakuzonda yena uyafisa ukuthi yena abe right ukuze ingane yakhe ibe right, ngoba uyabona ukuthi abafuni ukuhlukana. Ngoba ngeke ngize ngikwazi phela ngizobe kube kanjena manje ngiyabona vele izinto engiyenzayo ngeke iziphumelele ngoba ingane yami ayiyamthanda shem. Kodwa manje nami ngenza ukuthi nami ngiyabona nesikhathi siyahamba. Awukahle umbuzo wokugcina nje ngiyaxolisa ngenxa yesikhathi leyo wayenza yokuthi umphuzisile khuzana imbiza. Ngicabanga ukuthi njengamanje angazi, kodwa mina angikho proud. Ngicabanga ukuthi nakekho proud ngokuba nomzalo onjalo. Mhlambe uzizwa kanjani ngayo? Ungathini? Ngoba nangu uSipha ingane yakhe mhlawumbe wayefisa ukuthi iphile, mhlawumbe ngabe ikhona indlela wayenza ukuthi ayondle, mhlawumbe ngabe ikhona indlela ababambisene ngayo. Ayikho mhlawumbe indlela ongazehlisa ngayo mhlawumbe uqhubekela phambili, ngoba ngempela umoya wakhe ubonakala wonakele kakhulu. Kunzima kakhulu, kunzima, kodwa mangase akwazi ukuthola umsebenzi, ingane yami ngishiye nami i-right, nami ngabona ukuthi ngaxolisa ngayiphi indlela, ngoba nami ngangenzela ukuthi ingane yami ngifuna ukuthi ibe right. Into enzima ukuthi uxolise manje, akuxolise njengoba ngasebenza. Kunzima kakhulu. Okay, no mbukeli lapho ngasekhaya ake ngithi khona kunje kubhlungu kunje. Ngicela ukuyigoqa ngenxa yesikhathi. Okubalekile kakhulu ukuthi ufethu athole umsebenzi, ukuthi udade wethu athole umsebenzi man. Na into engiyifisayo mayikhona ukuthi mina ngingamqhubekisa ngemfundise, siyacela man, ngoba ayikhona. Ibhlungu lempilo uma ukuthi wakwaba sothandweni ukhula uyabazi lo bhlungu, uma ukuthi wakwaba sesimweni esikanje lo bhlungu uyabazi. Cela sibakhiphe labantu kulolu tabo. Mina njengoqumba amaqumba nalaqumba iselesele lentaba bavinjwa nge1000 ubhinyilekile. Ngisathi ukuphuma ke sonto elizazophinde sihlangane futhi. Danke. Ma ngizobuka nje story sikambali sibhlungu kakhulu benoSipha. Uyabona abantu abasezingane abazithandanelayo ababonakala befisa ikusasa elihle ndawonye, akho lutho futhi baphazamisayo. Akekho mhlawumbe omunye obukeke engathembekile komunye, bobabili babonakala nje beyibantu abafokase kakhulu ekuthenini kube nekusasa eliqhakazile elinothando, uthando labo luzokhula mhlawumbe lize liyofika esicongweni somshado. Kunomuntu oyedwa oyisitha sothando labo, and lo muntu kubhlungu kakhulu ngoba umzali kaMbali. Hayi ngoba khona into wrong ngothando lwabo, njengoba ngiye ngabuza nje ngaphambilini ukuthi ukhona nomuntu okazikhethela ukuthi ufisa yena ukuhlupheka noma ufisa ukuphila impilo enosizi noma ufisa ukuphila impilo yokungasebenzi, kodwa kwatholakala ukuthi akekho umuntu oyikhethelayo. Kodwa khona kunjalo, kunomuntu ecindezelela ukuthi akasebenzi. Yebo uyayithanda ingane yakhe, ihappy ingane yakhe naye, kodwa akajabulile umzali ngoba indoda yengane yakhe ayisebenzi. One, abashadile labantu abahlali ndawonye. Uyisoka umfana kwintombazane, uhlala kubo nentombazane ihlala kubo. Ungasebenzi ngomfana kuyilimaza indawo intombazane ngoba vele umkhwenyana wondla umfazi wakhe, isoka londliwa kubo,
intombi yondliwa kubo. So ngamanye amazwi akukho la khona abadidiseka khona noma mhlambe la khona ukulamba ngenxa yokuthi isoka lisebenzi vele kufanele omunye ukubo nomunye ukubo, so akukho la khona ukudidiseka khona. Kodwa ngenxa yokuthi umzali umuntu ofuna ukuthi ingane yakhe mayithandana kube khona naye la ahlomula khona, ukubona lokuthandana kungekho right ngoba yena akahlomuli. So kunokulima lokukhona kuyena, kodwa mawuthi uyabheka la kulento akathinteki, akahlangene nayo yonke lento, kodwa seyifakile kuyona. Kubhlungu ukuthola ukuthi khona sekunjalo ke usefaka isandla ngendlela yokuthi seza khiphisa umuntu isise engaqondeli ukusikhipha, iabortion engahleliwe kahle kahle, imeda yomuntu okwesiswini. Kodwa manje umnikazi walomuntu okwesiswini akekho aware ukuthi seyabulawa lo muntu, ubulawa omunye umuntu. Cha, mina bengingazi ukuthi kuyenzeka umuntu okwesiswini abulawe omunye umuntu, inkabi ekwazi ukubulala abantu abakuyiswini zabantu. Uyabo inkabi le kahle kahle izithumile yona ukuthi ifuna ukubulala lo muntu okwesiswini. Hawu, umnikazi wengane akazi ukuthi seyiyabulawa manje, nawazi ukuthi uyalashwa. Umzali njalo wazi ukuthi yena umzali ngokwakhe uza ngokuthi ngizolapha, kodwa uyazi yena deep inside enhlizweni yakhe ukuthi ngizobulala. And nentombazane le umbali uyathemba ukuthi ngoba uma cishe uzolapha ngempela, kanti akazile kanjalo uzomkhiphisa isisu. Into engiyithanda kumbali ukuthi waba aware, wabona ukuthi yebo bengekho right, kodwa bengeke kuze kufinyelele la imbiza le ngiyiphuzisiwe ibe nesandla ekuthenini lengane iphume. Enye into ekumele iqashelwe abantu asebethe ukukhula ukuthi lezi ingane ezizalwa ngalendlela kungashadiwe izingane zabo ogogo, and le ingane izona ingane futhi ezingakwazi ukuthi ziphinde ziguqule isimo sasekhaya, uyabo. So yena uthathile isinqumo ngokungakucabangeli kusasa, and isinqumo asithathile sikhulu kakhulu. Angazi ngingangenelela abani kanjani kulesinqumo lesi esathathwa ilo mama. Angijabulile kakhulu ngesinqumo akasithatha ngoba ingane yakho uyabona ukuthi bafisa umndeni, bafisa ukuba right kusasa, kodwa ngeke kuze kwenzeke ngenxa ukuthi yena sedidisile lapha nalapha ya. Nginethemba elikhulu kakhulu ukuthi wena mbukeli lapho ngasekhaya khona mhlambe la uzofaka khona isandla empilweni yalomfana uSipha. Ubonakale umfana ofocusile kakhulu empilweni, ubonakale umfana onesifiso esihle futhi ngentombi yakhe, osekusele umsebenzi nokuthi bakwazi ukuthi bakwazi ukubeka ilokhuzana iplate, ilokhuzana etafuleni. Ngiyacabanga ukuthi kubhlungu kakhulu kulokhuzana kugogo kaSipha, njengogogo ohlala nengane yakhe ayifisele okuhle kuyaqhamuka nomakoti, ngoba abantu abadala bahlezi befuna umakoti kancane kancane. Inkulumo yakhe ayipheli ngashongo ukuthi umakoti ungena nini. Awu kodwa umakoti la selikhona ithemba, yebo umsebenzi awukho kodwa ithemba likhona ngoba ukhona untombazanyana nokumbona nje eyaluza khona la igcekeni. Even though engavumelekile kodwa ke phela ngenxa yeminyaka esesiphila kuyona ezinye zezinto sesiyakwazi ukuthi si-adjust lapha nalapha, singasali sesibopha kakhulu. Lilonke iNingizimu Afrika ngiyanazi ukuthi nabantu abakwazi ukungenelela esimweni somuntu. Nginethemba ukuthi nani nizokwazi ukungenelela kulesi simo esibhekene naso. Sonto elizayo ithina laba, inina futhi laba, siyabonga kakhulu.